Nina bezwe likaMTHANIYA anginibingelele ngiphinde nginamukele lapha kuZulu yesabeka. Asivele nje sigcine sihlalo odabeni namhlanje isihloko sethu sithi kungani na izwe laseNatal laziwa ngokuthi izwe likaMTHANIYA okanye libizwa ngokuthi izwe likaMTHANIYA. Emva kombuso kaNdaba kwabusa indodana yakhe igama lakhe kwakunguJama. Abamaziyo uJama abantu babemchaza bathi kwakuyinsizwa impela yayithe kuba uGqinsi eyanenhliziyo yayithe kuba kukhunyenyana kade nekhanda kuthiwa hayi lalithe uqina qina. Kunezinto ke ezibonakalayo lapha emlandweni kaJama ekhombisa ukuthi kunezinto ezaziyimigomo okanye ezaziyimthetho okanye ezaziyusiko lwabenguni. uJama wagcina ebonakala umuntu ongazilandeli. Ngizohlula nje lapha indlela amakhosi ayigana ngayo. Emandulo mhlasimbe sonke siyazi ukuthi kwakuyimpoqo okanye kwakuyinqubomgomo ukuthi uma uyinkosi yesizwe kuphoqelekile ukuthi uthathe isithembu okanye uthathe amakhosikazi athi ukuthi xaxa. uJama ke leyo ayawangegqize liqakala ngoba wayenondlunkulu yedwa vo. Kwala isizwe sesimncenga simncenga ukuthi cha phela Nkosi awuthatha omunye unkosikazi ukuze kuthi isizwe saKwaZulu sithi ukuqina qina okanye sithi ukuhlonipheka kanti futhi uphinde wandise nesizwe sakho. Kodwa hayi lo uJama akayigqizelanga ngaqala impela ngoba hayi wayiqhubekela nje nondlunkulu wakhe oyedwa vo. Ekuhambeni kwesikhathi ke la uNdlunkulu kuyabonakala ukuthi hayi akabathola abantwana. Okwagcina kuba inkinga ke lena futhi kwagcina esewumuntu ongathandeki kahle hle ezweni sakaZulu ngoba phela wonke umuntu ezweni sakaZulu wayelangazelela ukuthi kube khona usuku la ukufika khona kufika indlalifa ezokhula ibuse isizwe sakaZulu eqhubeke iqhube umlando wobuqhawe besizwe sakaZulu. Hayi uNdlunkulu makhamba isikhathi hayi nangempela lutho ukuthola abantwana. Kwagcina sekuhamba isizwe sesimnuka sesithi ukuphalala kwesizwe saKwaZulu nobuqhawe bakwaZulu kuyobalwa ezandleni zakhe kanye noNdlunkulu. Okwababhlungu kakhulu ukuthi indodana yakhe yahamba isawusana. Okwagcina sekuba bhlungu kakhulu ke futhi lapha ezweni sakhe uJama ezweni sakaZulu ukuthi umuntu obesefikile sebethemba ukuthi uyena ozokhula ahole isizwe sakaZulu naye usehambile emhlabeni. Kwahamba ke isikhathi lapha futhi uyabonakala uNdlunkulu hayi nakhe engabambi. Kwathi uma kuhamba isikhashanyana uNdlunkulu waphinde wabamba esizwe ngamakhambi nje ambalwa ewathole ezinyangeni ezayiqhamuka ngapha ezweni laSongoye. Okuyizona ke zamnikeza amakhambi agcina emsiza ukuthi ekwazi ukuthi esibambe kahle isizwe. Kwahamba ke isikhathi ke nangempela ke isizwe sajabula ngalesenzo sezakalile ukuthi hawo nakho uNdlunkulu phela useyithwele okusho ukuthi hayi sebezolindela indlalifa isizwe ngesizathu ukutatazela because babaningi abantu babesehamba ezweni sakaJama seyobokhonza kwamanye amakhosi ngoba becabanga ukuthi isizwe sakaZulu sikukhona ichile likhona njengoba singenaye umuntu ozokhula ahole isizwe sakhona kwaZulu. Uma kuhamba isikhathi ke lapha uma kufika isikhathi la khona uNdlunkulu sekumele etete khona uJama wayejabule kakhulu engakwazi ngisho uyibamba. Waze wacela kubabelethisi ukuthi ucela ukuba khona la khona kube kutetelwa khona uNdlunkulu wakhe. Ababelethisi ke ayibakhuza ibhadi ke ngoba babengaze beyizwe leyo ukuthi umuntu wesilisa ebekhona la okutetela khona umuntu wesifazane. Kwazise ke inkosi ke njengoba inkosi inesisindo kangaka iphethe isizwe sonke kuyoba yichilo ezweni sayo inkosi sonke isizwe uma kwenzakala lesenzo leso. Nangempela uJama wahoxa kanjalo ke basinqaba kanjalo ke isicelo sakhe sinqatshwa lapha izalokazi zabo ezaziyaba abelethisi. Wathi mayebeletha ke uNdlunkulu esikhundleni sokuthi kujabule kukikizwe kwathula kwaswaca kwangazuthi kukhona isifo esikhona. Ngokujwayelekile phela kuyakikizwa uma kuzala umntwana wonke umuntu uyajabula nababelethisi basuke beziqhatsha ngokuthi basuke belethe indlalifa okanye basuke belethe umuntu ozokhula ahole isizwe sangaleso sikhathi leso. Kwababukhuni ke ukuthi kwenzeke lokho kwababukhuni ukuthi kikizwe kwenziwe yonke leyo nto leyo. Kwababukhuni ke lokho ngoba uNdlunkulu akayilethanga indlalifa waletha indodakazi. Okwababukhuni kakhulu kunakho konke ukuthi waletha amawele amadodakazi. Ongabanga mnandi ke ezweni sakaZulu ngoba
ezikhathini zasemandulo kwakukhona usiko lalukhona babebizwa ngokuthi ukugengisa. Lokho kuchaza ukuthi uma kuzalwa amawele kothatha iwele elilodwa libulawe elinye iwele liqhubeke liphile. Okwakuwusiko olwalubuhlungu kakhulu ngoba noma ucabanga nje ukuthi unyanta esigazi. Kwaba bukhuni ke nanezalokazi ukuthi ibikele lapha abantu abasondelene kakhulu noJama abezokwazi ukuthi beyombikela, kodwa kwakuphoqa ukuthi bembikele. Nangempela ke bambikela ke babikela umfowabo uNkwelo. Unkwelo wayesehamba ke hambisa lezi indaba lezi ehambisa esigodlweni kwinkosi lapha ungesitha uJama. Wayehamba ke lapha behamba bebahlanu noma babe4 if I'm not mistaken. Ngoba kwakuyena uNkwelo kanye namadodana amabili uMudle noMhlaba. Kumsola zonke amanqina kunodela kaSondoda Mbatha owayehola ibutho lamankankane. Nangempela ke bahamba bombikela ke kwangabanga ke lula ngoba zazi bukhuni lezi indaba zokuthi inkosi phela ijabule yazi ukuthi izothola indlalifa kanti amadodakazi. Nangempela ke uNkwelo ke wayebesembikela ukuthi cha ngisitha uNdlunkulu uyaphila kanye nabantwana futhi bayaphila. Ayisixakeka ke inkosi ukuthi abantwana wayesechaza ke uNkwelo ukuthi uNdlunkulu akayizalanga indlalifa, uletha amadodakazi akubanga indodakazi eyodwa kuba amadodakazi amabili. Okwamshaqa kakhulu ke lokhu uJama ngoba nesizwe sasesilinde kakhulu ukuthi phela inkosi kumele ilethe indlalifa kanye futhi nenkosi sekuthe ukuhamba lapha eminyakeni inkosi umubheka. Kwababhlungu ke lokho esizweni ngoba phela kwakusho ukuthi isizwe saZulu kahle kahle siyaphalala, ukusho ukuthi isizwe sakaZulu siyahlakazeka ngoba abantu babeqhubeka behamba beyokhonza kwezinye izizwe ngoba phela bebona lapho ukuthi isizwe sakaZulu kahle kahle ikusasa sekuyinto osuyibukela kude kakhulu uma uzobuka la indlela izinto sezenza ngayo. Kwahamba ke isikhathi ke mhlawumbe like after inyanga ezu3 uma ngiphosisi inyanga ezintathu kwahamba ke isikhathi enyangeni ezintathu wayese ecela lapha uJama ukuthi abalethe uNdlunkulu kanye nabantwana beze la esigodlweni ezobabona. Owashaqa kakhulu isizwe lokho ngoba phela sasilindele ukuthi inkosi izobona umntwana oyedwa ngoba phela umntwana oyedwa kumele egengiswe. Nangempela ke nebala ke uNdlunkulu ke wabeseza ke ephekezelwa ke iNdlunkulu beyobona inkosi uJama kanye nabantwana la. Wathi mefika ke wabelithatha iwele lokuqala uJama. Kuthiwa likhala likhala lingena kuthulisa ubone ukuthi kahle kahle lifisa ukuphindela kumawala. Walibuka uJama kuthiwa linamehlo ayekhanya bhawe nowazenkanye ezingqongqoyi. Isho ngezifaca ezawubona ukuthi iyothi imikhula ithumba insizwa. Igama layo ke leliwele leli uJama waletha lona wathi umama. Wabe sethatha iwele lesibili walibuka lambuka lamjamela lisho ngamehla ahlabayo wena wazinto abamlilo. Wathi mayiqamba ke leliwele lesibili waseliqamba igama wathi umkabayi. Nangempela akakhula ke lamawele ke akhula isizwe nje ezondeka esizweni ngoba phela ayibukeka njengabantu abazilwane ngoba ayengajwayelekile lento ukuthi kube khona amawele ezikhathini zakudala ngoba kwakunalolu siko lokugengisa. Akhula lamawele akhula abantu abazondwayo emphakathini noma wabo uNdlunkulu lapho wawumuntu ongabanga nempilo yagcina inhle after ukuzala kwalamawele lawo. Athi ekukhuleni kwamawele umama wamawele wabese ehamba ke emhlabeni. Okwabakuhlungu ke lapha kumawele ngoba wayengekho omunye umuntu ayengathola uthando kuyena njengoba isizwe ayebukeka njengabantu abazilwane. Kepha okwayehluka ngalezo khathi ukuthi kwakunentokazi eyayiwathanda kakhulu lamawele, eyasondelana kakhulu nalamawele, eyawafundisa yonke into ongayicabanga umama ongafundisa ingane akayizalayo, ayikhombisa uthando nembeko nje imbala.
lentokazi lena kwakuyintokazi kaManyelele kazingelwayo yaKwaSibiya. Ekuhambeni kwesikhathi ukurealize ukuthi lentokazi iwumuntu ohloniphekile endaweni, umuntu oyithandayo, umuntu ongagcina mhlambe ecishe efanelane nenkosi. UMkabayi wariza lo mbiko enkosini ukuthi inkosi ingathi khona umuntu abambonela yona lana. Inkosi yangayizwa ke kahle leyo ndaba ngoba phela kwaumuntu wayethe kuba nekhanda lithe uqina kwazise even after ukuhamba kwendlunkulu inkosi ayibanga noNdlunkulu yagcina imthathile oqondile, kepha yathatha unongadi owazala uSojiyisa. Kanti uSojiyisa uma kutholakala lapha kutholakala ukuthi ngalesikhathi uJama ethola unongadi wayezithwele, okusho ukuthi unongadi wayekhulele ngaleso sikhathi leso. Kuthiwa wonke umuntu wayebona ukuthi unongadi uzithwele, kepha kuthiwa hayi indlela wayemuhle ngayo unongadi, uJama wathi hayi cha umthatha impela. Unongadi wayezalwa induna yamathonga, babesuka ngapha ezweni laseDelagube. eDelagube ke la esazi khona kubizwa ngokuthi seMozambique esikhathini samanje. Ngokuhamba kwesikhathi ke emva kokuthi belethele umbono wokuthi inkosi ithathela lentokazi kaManyelele, amawele ahlela umcimbi owaba umkhangiso wezintombi la khona intombi ezifika khona zizobukisa ngomntombi bazo okanye zizoziqhatsha ngomntombi bazo. Okuyila khona ezame makhona lentokazi ke kaManyelele ukuthi ifike nayo ngoba izobona lapha inkosi, mhleze inkosi ngaheheka. Lentokazi ke yaba nokungazithembi ngoba phela kwazisa ukuthi umuntu ongasiyena wasebukhosini, futhi umuntu nje wasendaweni olusuka emndenini ongenalo igalelo engathi mhlasimbe liqhamile endaweni. Kodwa kwagcina ke econvinced ukuthi hayi uzoza kulombukiso lo. Hayi uma efika ke embukisweni ke weintombi, zafika ke intombi ke zisiqhatsha ke zitshekedula zenza konke lokho. Kwathi mekufika lentokazi kaManyelele kwabangazi ukuthi iyona kuphela emamathekayo, iyona kuphela enyathelayo, iyona kuphela futhi ephefumulayo, ngoba babengazange bebone uJama kaNdaba eshaqeka futhi echazwa intombi ngalo liyahlobo liyana. Babengazange bebona uJama echazwa intokazi ngalo liyahlobo. Lentokazi ke igama layo kwakungumThaniya. UMTHANIYA kaManyelele kazingelwayo Sibiya, okuyena owagcina ezalele isizwe samaZulu, endlalifa owakuzalela isizwe samaZulu, umuntu owakhula wahola isizwe samaZulu. Igama lakhe kwakungusenza ngakhona. Yathi inkosi izobikelwa lapho ukuthi lentokazi uMTHANIYA isilethele inkosi indlalifa, yaphinda lethela isizwe umholi waso oyokhula hola isizwe sabaZulu. Yajabula kakhulu ngangokuthi yathi imikhuluma lapha namawelayo kakhulukazi uMkabayi yabe sithi ayikusho ukuthi indodakazi senza ngakhona, owagcina kwaba igama ke lalendodana ezalwe uMTHANIYA. Igama layo kwangungusenza ngakhona. Wazala ke uMTHANIYA usenza ngakhona, wagcina umzala kanye nabafowabo nodade wabo oMawa, oNobhongoza, ozivalele, ungizobala nje abambalwa. Ingakho ke uMTHANIYA owahlonishwa kanje ezweni sakaZulu ngoba waletha indlalifa ezweni sakaZulu, uZulu usuvala amehlo. Ingakho ke lelizwe lalapha eNatal libizwa ngokuthi izwe likaMTHANIYA. Ngiyabonga kakhulu.